Tata nothando lumangalisa kakhulu siyaziqoba phambi kwakho emini nje. Siyakubulela Nkosi ukuba nathi. Siyakubulela kakhulu Tata nothando. Siyakudinga yena ngoku xa sifunda ilizwi lakho. Sizofunda Nkosi izinto ezizodinga Nkosi sitshintsha kakhulu ngokuphila kwethu. Akekho Nkosi umuntu okwazi ukuzitshintsha lithi ilizwi lakho Nkosi. Ingwe Nkosi ngeyikwazi ukuzitshintsha amabala wakhe. Umoya wakho ingcwele kuphela Nkosi okwazi ukutshintsha umuntu. Ngiyacela Tata nothando kakhulu Nkosi. Umoya wakho ingcwele usebenze ngenhliziyo zethu sonke. Kusela umntwana omncane uya kumuntu omdala. Please loving Father ngimeda kakhulu Nkosi njengomntwana. Akho kanti Nkosi endingayithetha Nkosi enganceda. Please loving Father. Makuthethe wena Nkosi okumdala wensuku. Ayikho Nkosi into efihlakele kuwe. Kwazi inhliziyo zonke Nkosi ezilapha endlini. Uyazazi Nkosi inhliziyo ezize ngoba Nkosi zikufuna. Uyazazi inhliziyo ezize Nkosi ngoba zifosiwe, inhliziyo eziprethendayo. Wazi yonke into Nkosi. Futhi zonke izinhliziyo zonke Nkosi yakwazi ukuzilungisa. Nkosi sikucela nje ukulungisa Nkosi. Please Lord. Sinceda kakhulu ndiyacela kakhulu Tata nothando nyani Nkosi. Sigenzelani kodwa Nkosi konke senzele wena. Please Father help us kakhulu. Nkosi engathi sifunde sosifunda ungenza nje Nkosi sikwazi ukunderstand. Please Father and sikhumbule nisenze. Sicela konke Nkosi sicela noxolo for izono zethu. Sicela ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelela abazalwane ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Yilo bazalwane sizofunda but before sifunde ikhona into engifuna ukuyisho ngenkolo. Umpostoli uPawulu mayekhuluma kwenye indawo uthi landelani mina ngibe ngilandela bani uJesu. Sayibona bazalwane into ebalekile elikholweni ileyo ukulandela uKristu, ukulandela uJesu, ukufisa ukufana noJesu. Sayibona bazalwane because ungeza enkolweni ngenxa yokuthi mhlambe uyagula ufuna usizo ngesigulo sakho. Sayibona leyo nto kwenzekela ukuthi ungasizakali. Ungeza enkolweni ngenxa yokuthi mhlambe ufuna izingane unazingane. Yabona leyo nto kwenzeka ukuthi ungazitholi. Ungeza enkolweni ngenxa yokuthi mhlambe ufuna ukushada ungawutholi umshado. Sayibona bazalwane abantu beza becabanga into eziningi behlose ukuthola izinto eziningi and kuyenzeka ukuthi udisappointeke uphoxeke ungazitholi lezo zinto. Kodwa iyodwa into ngeke ungayitholi bazalwane uJesu. Amen. Umuntu ozosinda kulesikhathi sikuzona bazalwane umuntu ozela inkonzweni ethi mina ngifuna ukufana noJesu. Yazi ngikhumbula amaGreek incwadi kaJohn chapter 12 I think verse 21 befika beqhamuka uPhilip bathi baba sicela ukubona uJesu. Bathi we would see Jesus. Sifuna ukubona le nto ekuthiwa uJesu. Nathi bazalwane kungaba njalo ngempela. Ziningi abantu izinto abazifisayo ezingahambi njengokwesifiso zabo. Sayibona leyo nto. uJesu akathembisanga ukuthi zonke inkinga ziyosuka. Saye safunda ngeke ngiphinde into sayifunda kwezinye inkinga zophiwa amandla. Ingasuka inkinga kodwa sithola amandla okuthola ngisho kunjalo bazalwane. But there is one thing ethenjisiwe elizwini likaNkulunkulu. Uma ngaba ngempela siyazimisela futhi simfune uJesu ngale ndlela emele simfuna ngayo. uJesu usithembisile ukuthi sizofana naye. Siyabona bazalwane. Uze athi uPaul mawufunda incwadi ya 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Athi njengoba sinalezi thembiso ezimangalisa kangaka uthi asiyeni phambileke bazalwane ukuhlukana nesono. Athi siphelelise ubungcwele. Siyabona bazalwane uthi perfecting holiness in the fear of God. So yizo bazalwane isithembiso sineziwe lezo. So ngathi nathi ngempela singaze sinalezo zinto emqondweni bazalwane. If siyeza la sifuna konke okunye osizele konke okunye siyadlala nje ngesikhathi kumele ngaba mhlambe senze ezinye izinto mhlambe. Yabo? But if size nemotive ethi Nkosi ufuna ukufana noJesu. Ufuna ukufana noJesu ngicela ukubona uJesu. Sizombona futhi sosizakala. Sosizakala kakhulu. Asele incwadi kaMateyu chapter 18. Matthew chapter 18
siyafunda bazalwane eyingane abizingane phambi kwami kodwa ngiyocela nje afternoon mhlawumbe manje ngoba sikuyophazamiseka izingane ziyohlala zihlale nje lapha phambili ngajabula kakhulu last week sasifunda kamnandi izingane zihleli la nje phambili eyikamnandi kumnandi afternoon mhlawumbe nje ziyohlala nje kugcwale izingane phambili asine ku Matthew chapter no in fact instead of Matthew 18 asine ku Mark chapter 10 into eyodwa ukuthi ngiyawathanda lamazwi aku Mark chapter 10 bazalwane sesifikile la uzalwane yaza ngithatha isikhathi eside ukuthi nje abazalwane bathatha isikhathi eside kuya emavesini manje ngilinde isikhathi ke ngilinde bazalwane I submit God's will. All right. So let's find from verse 13 to 15. Laba zalante soyifunda namhlanje. Ngumsebenzi ekumele siwenze. It's part of the sifunde last week yokwakha umkhumbi. From last week sifunda wakho umkhumbi. Ngenxa yesiphepho esizayo. Yes. Lento isahlangana naleyo bazalwane. Lento soyifunda. But manje iphathi idila nezingane. uNkulunkulu uthi njengoba bazalwane kuzoqala isiphepho, uthi qoqani izingane. Sifunda ngokuqoqa izingane. Wonke umuntu ingane, and bakhona futhi nabazali abaningi. So akekho umuntu out kule start. Ongena umzali uyingane, wonke umuntu ingane. So yesifunde nje bazalwane. Mark chapter 10 verse 13 to 15. Khona baletha kuye abantwanyana ukuba babaphathe. Kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekubona wathukuthela. Wathi kubo, "Vumelani abantwana bezithini. Ningabanqabeli, ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo." 15 Ngiqinisile ngithi kini, yiloyo nalo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana asoze angena kuwo. Amen. Siyizwa ntombazalwane. Now lana sithola indaba omama baletha ingane zabo siyibona ntombazalwane. And as beletha ingane zabo kuthi lithi iBhayibhile abafundi bakaJesu. Kuthi bathini? Bamisa babanqanda bathi ingamoshi isikhathi kaJesu ngezingane ezincane. Siyibona ntombazalwane. Now nayi point engifuna siyibone. Abafundi bakaJesu babemazi ukuthi uJesu vele uze la emhlabeni ukuzosindisa abantu angisho kunjalo. And bayakhumbula amazwi kaJesu ngesikhathi uJesu ethi zanini kimi nonke nina enisindayo lenibulale kahle yakhumbula. So bayazi ukuthi uJesu ufuna abantu baze kuyena. But kusho ukuthi ngokubuka kwethu la leli verse kusho ukuthi bona bayacanga ukuthi uJesu ufuna abantu baze kuyena mase bethe ukukhula. Seyizwe ntombazalwane. Babengacabanga ukuthi uJesu ubafuna abantu bebancane kanje. If lezingane lezi ezilethwe manje zasezithe ukukhula sengabantu abadala, angiboni ukuthi abafundi bakaJesu bayothi hayi ningayi kuJesu. Siyabona lona. Ngasho kama kufika abantu bafundi bakaJesu bathi sicela uJesu, bakuyibona abafundi bamthatha umuntu bamse kuJesu. Siyabona lona. But ngoba kuyizingane ukuthi imani la. Angiqali nithi ukukhula kancane. And then ke siningahlangana kakhulu ke noJesu nazana noJesu. Siyabona ntombazalwane. Now I'm reading this verse ngoba abaningi bethu siyalenza leliphutha elenziwa abafundi bakaJesu. Baningi abantu abanomcabango ukuthi ukugcwele kakhulu umcabango bazalwane. Ukuthi hayi izingane asikho isidingo sokuthi manje zibe serious kangako ngoJesu sisezingane. Zizothi mase zikhulile then ke manje nje ngempela siyifake nje ngempela nje inkolo. Siyibona leyo nto? Hayi manje sahlupha hayi shame ukuhlupha nje lokwengane singazihluphi kakhulu nathi. Siyibona lo bazalwane? Ingane ngibe ngibona nje le ngane lena ayinaso isimilo sikaJesu. Kodwa nje ngisho injalo futhi kungangihluphi. Waye ngoba emqondo lami ngithi isazokhula. Then mase ikhulile ngizoqala ukutshela kahle ingane yami akenziwa kanje. So in my mind ikhona lento uSathane ayitshalile ukuthi hayi ingane encane iright ukuthi yenze nobi kanjani asike isidingo sokuthi ingane izinikele kuJesu njengomuntu omdala. Siyabona leyo nto? And bazalwane, I'll tell you the truth. Ukuhlupha kwezingane eziningi abazali manje abaningi mhlawumbe ingane whether iyi teenager noma seyindala iyahlupha.
okuningi sizokwana esifunda konakale izingane zisezincane kwiminyaka yokuqala la ingqondo kusathwa iplastic ngokwesayensi bathi the mind is still in its plastic state iyakwazi nje ukuthi ithathe noba yeyiphi shape umzali ayithathisa yona kodwa umzali uvele enzeni athi ayasiyeke usathana afike yena ishape manje uthi wena mase uzama ukufaka inkolo ngaleso sikhathi uthi na isona isikhathi esiright ye manje sekunzima ngoba sekune shape ethile enganeni ngoba wena wenze nje abafuna ukuthi imani lisebancane for uJesu nisazokhula izithelo zikamoya bazalwane uthando ipatience sebona leyo nto ukuyithiba iself control ingaba bakapha abazali abafundisa ingane iself control noma nje yonke ingane ekhalelayo mi akudino bazala akho right lo ngempela but sizobona ngokujulile eziqhubeko akukho right lokho lento uNkulunkulu ayibona irongo isenzisenze umuntu omdala noba yenziwa ingane uyibona irongo but icala likho sengane lisemzalini ngoba ingane ize nje uplastic nje and umzali kumele athini ayimona sebona lento bazalwane ingane ibe selfless angazi nonke ngiyibone kanje selfless kuba kancane ngiyizibona ezifundiswe kahle ezinako ukuzithiba ngajabula esinye isikhathi sihlangene nabanye bazalwane ingane yabo bazalwane kathi makhishini izokudla lapho sasihlangene ingane before idla ingane seyikhulise ikwazi nokukhuluma iqale yokubuza athi mami ngase sishaya isikhathi sokudla athi hawu ingane ziyafundiseka njengoba uNkulunkulu esisho but thina it's either mhlawumbe ngenxa yokungazi noma ngenxa yokuvilapha asifisi ukuzifundisa izingane siyabona bazalwane because ziningi manje izingane esinazo manje yabo even if izingane akuzona ezethu biological but khona izingane eziningi nakishona la enkonzweni so izingane singathathi kancane ukwenziwa izingane bazalwane singathathi kancane ukwenziwa izingane akeseni kwizaga 22 kulento engicela siyibone hey do you know the verse bazalwane mhlawumbe ukuthi aselifundisisi kade asifunde kwizaga 22 verse 6 lithi iBhayibheli bathi mabe yimisi ingane zingayi kuJesu ukuthi uJesu waphatha kambi kakhulu hayi nje kambi lithi waphatha kambi kakhulu lithi he was much displeased ayisho he was just displeased so le mentality le ukuthi ingane kumele sizilinde ziqala zikhule before zifundise intando kaNkulunkulu ngokuphelele kwayo bazalwane it displeases uJesu kakhulu ayimphathi kahle uJesu na sifundeni izaga siyalazi le verse 22 verse 6 bayisifundi khulisa umntwana ngendlela ebangeyakhe ukuthi lapho esekhulile angasuki direct translation from English uthi ngisho ithi khulisa umntwana ngendlela ekumele ahambe ngayo uyothi mase ikhulile ngeke asuke kuyona seze nabazalwane now lithi iBhayibheli lana indlela umntwana ofuna ahambe ngayo seyikhulile uqala ukumthena yona manje seyizo leyo nto ithi train up a child in the way that he should go and when he is old he will not depart from it ayisho ukuthi train up the child when he is old train up ingane njengoba iseyingane uyitrainela ukuthi beyilento ofisa ukuthi beyiyona mase indala baningi abazali mama ezinkonzweni bathi mayibuka izingane hawu le ngane phela seyikhulile manje wayiloko igqoke iziqebe ingane lokho igqoke into ezifishane kanje enkonzweni siyibona leyo nto kodwa unengane ena 5 6 uyithengile iziqebe ngoba unomqondo othi hayi kumele igqoke kahle le ndlela efuna uNkulunkulu only maseyindala angisafunda bazalwane ukuthi uNkulunkulu yeyiphi indlela yokugqoka ayifunayo safunda ukuthi akwazi ukuthi uNkulunkulu umdumise ngisho nangendlela yokugqoka ngayo ngoba phela simdumisa ngomzimba wethu sho njalo iBhayibheli
1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20. Sasimdumisa uJesu nangemzimba yethu. Ngoba le mzimba ithengwe ngegazi. Kodwa thina sithi ezinganeni hayi uyoqala ukungidumisa mase uthe mhlawumbe ukufika la ko 18. Kuthiwa lana ingane iseyingane ayitrainelwe izulu. Umuntu okhule ingane njengoba izokhula ijwayele izigqebhe. Iziyofika ko 10 12 13 mhlawumbe masewaqala mase teenage sezama uyifundisa hayi kahle bekumele lento sekunzima ukuthi iphume ngoba ijwayele lento. And kunzima ukuthi ibone irongo. So manje kuzoba ngathi ayiforsa ingane ijwayele amabhlukwe. Into maseyijwayelekile bazona akulula ukuyishintsha. Seyizona bazalwane angazi ngibebeka kanjani ngesizulu kodwa ngeEnglish bathi it is easier to form than to reform. Siyibona leyo bazalwane kulula ukwakha then uqale then ukushintsha. Siyibona leyo bazalwane kulula ukwakha nje into ise fresh nje kahle uyakha. Not ushintshe into seyakhiwe. So bazalwane abazali mawukuthi asiqali manje ngomsebenzi wokutraina izingane sizitrainele uJesu. Sizibekela ameva le phambili endleleni nazo sihlaba. Uziba manje umsebenzi yebo ungabonakala lutho ngoba ingane isencane isahleli nawe ayibonakali le moto sathana ayifakayo but izinikeza nje 10 years noma 15 years. Ameva la uwena otshale imbewu yawo siyaqala yakuhlaba. Sekuwena ukhala ngengathi ingane yenza ukuthi nosayizwa lento bazalwane. Ngoba iqale la ingane isencane. Silifunde leli verse. Ake silifunde mhlawumbe Ephesians chapter 6 verse 4 very quickly. Asizwe la umpostoli Paul uthini bazalwane. Ephesians chapter 6. Therefore mina bazalwane ngiyaqolisa 6 verse 4. Nani boyise ingabathukuthelisi abantwana benu kodwa nibondle ngokuyana nangokuqondisa kwenkosi. Seyizwa bazalwane siyabondla not only ngani ngokubathengela ukudla kodwa ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Seyibona lo bazalwane abantwana bondliwa kanjalo. Umntwana noba angaphuma emndenini o-rich noma angafika isidudla kanjani noma engafundiswa ngoJesu ulambile lo mntwana. Nabi isho kanjalisi lithi nibondle ngokuyala nokuqondisa kwenkosi. Abantwana bondliwa kanjalo. And baqala besengabantwana bazalwane. Basengabantwana. Now why kungani ngikhuluma ngale nto bazalwane? It's because of isikhathi esiphila kusona. Isikhathi sokugcina kunento uNkulunkulu ayibekile athi kumele siyenze ephathelene nezingane ngesikhathi sokugcina. Asihambeni siye kuncwadi kaJoel chapter 1 siyibone. Incwadi kaJoel bazalwane incwadi yeprofesi and ikhuluma ngezikhathi zokugcina. Joel yatholakala lapha ngako Daniel kuDaniel, Hosea, Joel. After Hosea chapter 1 verse 15. Uthi hawu lolo suku ngokuba usuku lukaJehova lusondele. Lufika njengokuchitha kuvela kusomandla. Seyizona bazalwane siyabona ikhuluma ngani ngosuku kaJehova so ikhuluma ngeensuku zokugcina. Now listen ukuthi ukuthi yini kumele siyenze ukukhulunywa ngeensuku zokugcina. Asene ku chapter 2. Yini kumele siyenze sibonke izinsuku ziyaphela. Chapter 2 sofunda uverse 12 and then sifunde uverse 16. Yeah. Kepha manje usho uJehova phendukelani kimi ngenhliziyo yenu yonke angawuzila ukudla. Toluphoze lapho. Siyayizokuthani ukuthi ngenxa sibona ukuthi usuku kaJehova selisondele. Kuthi asiphendukele kuJehova ngenhliziyo yethu engakanani? Yonke. All right. Verse 16.
Bethani abantu ningcwelise ibandla. Niqoqe abadala, nibuthe izingane nabancelayo. Umyeni makaphuma ekameleni lakhe nomakoti embhongweni wakhe. Amen. In fact, when you look at verse 15, there is something I'm going to say about verse 15. 15 and 16 again. Open in 16 because it says we got it. Bethani itilongo isiyoni. Ningcwelise ukuzinkulu. Nimbize umhlangano. Buthani abantu ningcwelise ibandla, niqoqe abadala, nibuthe izingane nabancelayo. Umyeni makaphume ekameleni lakhe nomakoti embhongweni wakhe. Amen. Let's go to verse 16 lapho, Joel chapter 2 verse 16. Now verse 16 verse engilifisa kakhulu. Lana kukhulunywa abantu ekumele babuthe ukuthi kumele kube khona ini ifast, ukuzila nomkhule kumele wenziwe ngenxa yokuthi bazalwane usuku likaJehova selisondele. Sizama ukuthi sihlukane nesono, sizinikele kuNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke. Lisho kanjalo ivesi, and kuthi kulomsebenzi akubuthwa abantu kodwa ipheleli lapho ithi akubuthwa abadala, and then ithi akubuthwe nezingane ngisho nezincelayo. Sibonile na ngiyaqonda ifa kuyithina sasiyothi hayi akuzabadala nje kuyokhulekwana izingane wazingasilinda phandle. Sayibona lo mfazalwane ngoba usathana kunento ayifakile and kuzoba nzima ukuthi iphume. Mhlambe songane nje siyirepeater ngoba ingenile ngathi izingane singazihluphi ngazo kakhulu. But bazalwane so besenkingeni masenza kanjalo. uNkulunkulu incwadi kaJoel ubhala ngokubhubhisa okuzayo, ubhala ngeinhlupho ezayo ezandulela usuku lukaNkulunkulu. And uthi ukuze izingane ziphephe kulolu bhubhiso lelo luzayo nazo kumele zibuthwe. Sayibona ntombazalwane, and nazo ingane kumele zithole uphawu lukaNkulunkulu kuze lisinde kule inhlupho. Do you know that? You know abantu abaningi makucatshanga ngophawu lukaNkulunkulu bazicabanga izingane. I guess bugeni something bazalwane. Into engicela siyibuka senencwadi kaEzekiel chapter 9. La incwadi kaJoel bazalwane yamangalisa nje kakhulu. Mase ukhumbula uJoel chapter 2 ulo okhuluma nangemvula yamuva, siyakhumbula? The latter rain. La abantwana bakaNkulunkulu sebefakiwe uphawu lukaNkulunkulu. uNkulunkulu uzobagcwalisa bathulule umoya ingcwele ngendlela emangalisayo. Bagcwale basakaze ivangeli ngendlela ethusayo. Kuzoba khona very soon kuzoba khona irepeat yalento sayibona kuPentecost la kuguquka 5000 ngosuku. Kuguquka 10000 lapha. Umuntu oyedwa. But akekho umuntu ozothola bazalwane lo mvula engenalo uphawu lukaNkulunkulu. La umuntu ozothola uphawu lukaNkulunkulu engahlukananga nesono. Siyakhumbula ngithi and mangenalo uphawu lukaNkulunkulu unophawu lwani lwesilo sikaSathane. Lapho uthola inhlupho. There is something when I see when Ezekiel chapter 9. So let's read verse 5 to 6. Wabanye washo ezindlebeni zabo wathi, dabulani emzini emva kwayo, nibulale iso lenu, ningahawukeli, ningabi nabubele. Nibulale nichithe amaxhegu nezinsizwa nezintombi nezingane nabesifazane, ningasondeli kodwa umuntu okubuye uphawu. Nikale endlini yami engcwele. Sizwile bazalwane? Elo uphinde mama again verse 5 no 6. Lana kuEzekiel kukhulunya ngokubhubhisa bazalwane okuzokwenzeka la ekuphileni komhlaba. Elikhulunya nangophawu lukaNkulunkulu. Ake sibone ukuthi abantu abazobethola le inhlupho nalokubhubhisa ngoke age group abaphi. Cela siphindele mama. Yes, chapter 9 verse 5 and 6. Wamanye washo ezindlebeni zami wathi, dabulani emzini emva kwayo, nibulale iso lenu, ningahawukeli, ningabi nabubele. Nibulale nichithe amaxhegu nezinsizwa nezintombi nezingane nabesifazane, ningasondeli kodwa kumuntu okubuye uphawu. Nikale endlini yami engcwele.
aseqala ngamadoda amadala ayephambi kwethu. Bazalwane. Bazalwane singabona asinga-distracteki. Icela ukubuza la. Lana bazalwane makubhubhiswa. Kubhubhiswa abantu ngokweminyaka abangakanani. Ngaba mhlawumbe amaqhegu nje kuphela. Ngaba nje izinsizwa kuphela. Nezingane. Nabafana abancane sebona bazalwane. So uma ngaba lenkembe izongena kuwo wonke umuntu yonke age group bazalwane. So amangaka ama age group okumele athole uphawu lukaNkulunkulu. Okay. Sayizona bazalwane. Lo msebenzi let me ngiveze quotation la. Asingawupostpone. Bantwana baNkulunkulu. Ithi lana ngifunda ku Child Guidance Law page 193. Ithi too much importance cannot be placed on the early training of the children. Ithi ngamanye amazwi awukwazi lento ukuyibabaza kakhulu indlela ebaleke ngayo like ngisho noma ngayibabaza kanjani noma ungasho ngihambe lingakanani ukuthi kubalekile ukuthi ingane izifundise sezingane ithi ngeke still uyinikeze ijustice ngoba ibalekile lento. Ithi the lessons that the child learns during the first 7 years of life have more to do with forming his character than all that it learns in future years. Nekhole bazalwane kuthiwa izifundo ingane ezifundayo ku7 years oqala iphathelene nenkambo noma nesimilo sengane ukudlula zonke izinto ezozifunda kuminyaka elandelayo. Do you know Baba Maseko angazi na 80 bana abe mdala. Kodwa do you know ukuthi la kuyena kunezinto za7 years oqala kusho uNkulunkulu akuso mina. And nezinye izinto bazalwane esizikhulekela kakhulu esistrugglisha ngazo mhlambe ngistrugglisha ngetemper. Mhlambe ngistrugglisha ngepride. Ngistrugglisha yinto le engene ku first 7 years. Thothi nje mama ngisakhula nje mawuthi ngikwazi ukucula njalo nje abazali bakufika ama visitor bangibeke phakathi utacula. Yenziwe show off. Do you know the move the child guidance into lonto kumele yenziwe? Thina yebo siwe singazi siwe sijabula. But manje uNkulunkulu uyasikhuza so asenze nje uNkulunkulu ekhuluma. Manje namavesi amamarize ingane lo before nje ngiyoshumayela mhlawumbe uqangita kuzoyiqala kusukuma ingane yami isho nje ichapter yonke then ngisukume. Abazalwane bababaze ngiyayilimaza ingane. Umqondo uthatha imold ethile. And bazalwane kunzima ukuthi iphume leyo nto. Kunzima ukuthi iphume mase ingenile. Uzibekela wena kanye nengane ameva ahlabayo. Sebona bazalwane ngizama ukuthi zonke lezi zinto eziyithelo zikamoya ekuthomele sibe nazo mele zifundiswe ngisho nezingane nazo mele zibe nazo ingane zingane kanje engiyobona ukuthi kubalula kanjani iyoba natural lento yoba natural ngoba ingane ifundiswe kanjalo mawukuthi ingane ebonta ingane yami iyigwala into mele ngifocus kuyona ngifundise izifundo la ezwini kaNkulunkulu hayi do you know ukuthi uNkulunkulu uthi ingilosi yakhe uNkulunkulu yabahanqa bonke abamsabayo futhi yabakhusela ingane sencane lokuyikho uyifundisa kanjalo nithi manje hamba mhlambe ningabazali navule kukhonkotha into ngeke uyifundise ingane nayo into ngeyona mawuyigwala ngokuyifundisa bese ukufunda yona kuqala kodwa ithi ngane yasaba uthi hayi ngisuke saba lezi zinto zingenzani kulezi ngilo sesihamba nazo nihambe so ingane kuba clear umqondo ukuthi sihamba nezigilosi even though singaziboni sebona nobazalwane enye ingane ibonde ine pride and ingane mayizalwe ine pride akukho la ithathe khona phandle abazalini so yini ufuzo
kodwa into emnandi ukuthi ingqondo lapho isuke iseplastic ingafundiseka ngomusa iphele leyo nto but thina sivele siyikhuphule west ifunde ingane ngehumility ifunde ingane ngehumility ungaphumuli we don't understand. Do you understand bazalwane mawufunda incwadi yesambulo chapter 16 inhlupho ezayo mawufunda incwadi great controversy page 622 kuthi it is often the case that trouble is greater in anticipation than in what in reality. But that is not true of the crisis that is before us. Which the most vivid depiction cannot reach the true magnitude of the ordeal. Kuthi abantu ngempela mabekhuluma ngenkinga ezayo baba nehaba. Kodwa kuthi ngalezi ezayo bazolana liki haba la. Asikayiboni ezokwenzeka. So neingane bazalwane kumele ziphephe zibe nophawu kaNkulunkulu. Azingaziwa izingane. Emakhaya akusizi ukuthi izingane zifunde kanje nje ngeafternoon. Somane ngezibuza imibuzo njenga last week. Izingane zobe ziphendula ziyafunda. But the rest of the 6 days semakhaya. O TV. Obani bayibona sayibona nani bazalwane. Kuza nomsebenzi obalekile bazalwane the early years. Kuthiwa mothers be sure. Lana ngichild guidance page 194. Mothers be sure that you properly discipline your children during the first 3 years. Let's say like 3 years. The first 3 years of their lives. Do not allow them to form their wishes and desires. Because the mother must be mind for her child. The first 3 years is the time in which to bend the tiny twig. Mothers should understand the importance attaching to this period. It is then that the foundation is laid. Big foundation lapho discuss. You know, abantu balungisa indlu bayokutshela. Indlu mayine crack and i-crack because of foundation. Kuba nzima uyilungisa. Sisibona leyo nto. Kanti if labo befaka foundation babesebenze kahle nje. Bangabi amavila. Because neshaya kakhulu umqiniso ubuvila. Because lento lebazana yokukhulisa izingane ithatha isikhathi ezumzali. And do you know what you cannot discipline if you are not disciplined? Awukwazi ukudiscipline ingane olingekho disciplined. Ngoba ngezinye izikhathi zolokhu ivuma into ethile, ngezinye izikhathi uthi ayenziwe. Siyibona leyo nto. Kanti mawufaka idiscipline into irongo ngesikhathi zonke. Siyibona lento bazalwane. Ngizwenza summary yezinto kumele sizifunde emakhaya nasenkonzweni. Kodwa nje lana bengitshela emakhaya and manifuna ukuzothola bazalwane zeku child guidance lezinto. Zonke chapter 13 lo. Izingane mazisakhula yekani uzifundisa ABC namakhalasi nje kuphela leyo nto bazalwane ingane do you know ingayibamba within 1 month mase even if ayifundisa sayina 9 umqondo uqinile bayayibamba manje o ABC DFG into engabambeki kalula ile self control. So qala ngecharacter. I-character is the foundation ye wisdom yonke. Angisho besifunda manje ngama commandments. Uthi uNkulunkulu nanga ama commandments wami. Lokho kuyoba ukuhlakanipha kwenu kuzizwe zonke. And ama commandments kaNkulunkulu it's nothing but a character. Thanda uNkulunkulu, thanda umakhelwane wakho. And uthando is character, isimilo. Ukuhlakanipha ke lokho bazalwane. So ingane kumele zifunde self control. Oh bazalwane ingane ingathi yonke into eyifunayo nje iyayithola. Uthi ayakhala nje ngizokwenzani? Mele ifunde ingane quietness. Do you know bazalwane? Le nto yokuthi ingane kuthi kufika abantu abadala sithi bafile oba umvuma mnalo mhlambe bavakashile umamsabele nobabusabele yakhulunywa lapha abantu abadala ivele ifike nje ingane zoba ngumsindi ithethe ngingiculele bese ingabuzi nokuthi icule hambe round nje shaya izinto bazalwane leyo ngane ithanda attention
and izoba nenkinga ezikhula lento because lento ikhula nayo. Ingane kumele sifunde quietness. Sifunde respect oyinhlonipho bazalwane. Kuthi hawu sheba umbheke naba hey baby tothi ingane yathuka. Abazali bajabule nje ukuthi ikwazi ukukhuluma. Hey unjena phela. Basifunde kuplan. Sihleke bazalwane into izulu elikhalelayo. Because lento ingane izokhula nayo. Respect, reverence. Oh, ayikho ifanele reverence. Ingane nazo into kumele zizifunde. Reverence, ingane ithobe phansi. Phapha kuphele, siyabona leyo nto. Then uthola chapter 14. Ziningi abazalwane lezinto. Care in handling property. Do you know ukuthi ayikho right then ukuthi ingane nxa ukuthi ingane abazali bayijwayeza ukuthi ingathatha noba yini iphule. Yabona manje usisa omncane awuhlakaniphe kakhulu. Ake ngilindele uyayibona lento le iyasebenza nomsebenzi uthi ngeke ngilindele ukuthi ayishaye phansi. Siyabona leyo nto. But kaningi shame uyadlala uyishaya phansi ngibe wenzani bese ngicoshe nje ngizithulele. Mele umtshene time and time again abonde inexabana mayila mayiphula into. And izingane bazalwane you know ukuthi ukushaya yebo mhlambe sifunde iyasho iBhayibheli encwadi eZaga chapter 13 ukuthi ukushaya nako singakiyeki yebo but akumele bazokuba into yokuqala ingane encane ngeniswazi izingane you know mayimthanda umzali ingane ave idiscipline kalula ngoba iyashesha ukuphoxeka so umzali mayishintshe ebusweni ayithethisi vele iphoxe ikhale singasabiko lesidingo sokuthi ingene induku sebona bazalwane. But umzali manje manje encomile ehleke ngoba akafuni ukuthi ingane ziphoxe ikhale. Izingane azikhali igazi. Siyabona bazalwane. All right. Now we need bazalwane care handling property. Health principles, health. Oh, you know land. Do you know the reason why manje mabandleni masifunda ke health? Masifunda ngobungozi benyama. Sifunda ngobungozi beshukela. Sifunda ngokubaleka kwamanzi. Sifuna ngobungozi bogwayi, ngobungozi beziphuzo ezidakwa naye. Siyabona zonke lezi zinto bazalwane. Dinothi lezi zinto manje abantu abaningi obulawa yiCovid ukubhema. Dinothi bazalwane kunezinto ezila la ngisho sasifundile bazalwane khona into ekuthiwa windpipe ekuthiwa yitrachea. Siyabona lento bazalwane. La ke khona ini umoya. Siyabona lento bazalwane. Dinothi kunezinto ezikhona lapho ezidalwe uNkulunkulu ukuthi ziloke zicleana nje le windpipe ukuthi kube clean. Makunamafinyela nje lo ziyiphusha. Ungakhohlela ngisho ukukhohlela. Dinothi mawubhema kancane ziyasha lezo zinto. Ziyasha. Ugcine njalo makunento engenayo kulula ukuthi ifike emaphaphini. And we are. And yinto enga-avoid. Thothi manje umuntu seyacela umkhuleko ukuthi ingane yami igula. Ingane yami iphethe yiloki inenyimoni esingayazi isuke kuphi because kanti nayo into engazange ayifundise. Health principles ngani yami lento iyabulala. Banjalo ngithi awukwazi ukuthi unikeze ingane into ongenayo nawo. If now uphila ngama health principles, uyakwazi ukufundisa ingane ama health principles. Kunjalo nje. Obazalwane, this is so important. Gathering the children. Health principles. Ne cleanliness kuba clean. Koningi nje ngithi angibhale okumba izinto ezimbala abazalwane. But ngokukhuluma nje into engiyisummarize ngizothi kumele sifunde abazalwane le ncwadi le child guidance. Ila uNkulunkulu asinikeza khona izaluleko zokuthi ingane zikhuliswa kanjani. Ngoba lithi iBhayibheli encwadi kaJoel chapter 2 verse 16 lithi gather the children. Kuthiwa kunenhlupho ezayo, there's a distraction coming. Gather the children. Umuphi umzali ongathi manje manginesiphepho la iminyaka aye izingane zakhe zidlala. You gather the children. But this is a spiritual gathering. Now I'm going to share something. There was a day. Okay, ngoba sesikoleni nothi ngibuza. Indaba zalana yoPaul kaNkulunkulu siyifundile kuEzekiel ngisho chapter 9. Kukhona la uNkulunkulu akhuluma ngokubeka uPaul wakhe ukuze abantu basinde kwinhlupho ethile.
Ikebi yeyiphe indawo la uNkulunkulu akhuluma ukuthi kumele kube khona uphawu lwakhe ukuze abantu basinde kwinhlupho. Yeyiphe indawo enikhumbulayo bazalwane. Izandla ke la esikoleni kusenyenzwa izandla. Okay, wakuqine ngifuna ukubona sike esinye isandla. Okay. Ngesikhathi uIsrael uNkulunkulu emsuse eGibhithe. Amen. Bambe lapho kuqine seqedile. Do you remember ukuthi bazalwane bakunzima uFaro engafuni ukudedela abantwana baSirayeli wathi uNkulunkulu nanto egcine ngizoyenza uzodlula ingilosi ebhubhisayo izobhubhisa wonke ama firstborn wase-Egypt ithi kodwa Israel akuzubhubha ngisho yedwa sebona nabazalwane. And then ngempela uNkulunkulu wayaleza amaSirayeli ukuthi hey akubulawe imvu akuthathe igazi layo igcotshwe ngisho esikhona isithombe nje lana naye bazalwane ingilosi idlule kugcotshwe igazi angisho nani igazi liyagcotshwa kugcotshwa igazi. And ingilosi yothi mayidlula iyobona loluphawu leli ithi kwiBhayibheli ize ithi ku-Exodus chapter 12 ithi igazi will be a sign for you. Sebona izoba uphawu. Now before ngisho mhlawumbe ama lesson esiwafundayo la naye ngicela ukuyishare abazali abaningi beziphutha ngayo. Do you see la mawufunda ku-Exodus chapter 12 ukuthi kangenelanga bazalwane ukuthi nje imvu ibulawe kuphela. Kuyazwakala ngiphinde leyo nto. Ingabazalwane siyabona yini angisho uNkulunkulu wathi kumele bahlabe imvu and then mase beyihlabile asiyeni ke-Exodus 12 mhlambe sike siyifunda. Ngiyajabula ukuthi bazalwane nifuna uqala into niyifunde kwamthini ivume. Ake funda kuthatha isikhathi. Chapter 12 sesifikile. Ziyakhulunywa bazalwane into kumele bazenze bayithatha imvu kuverse 6 kuverse 7 bayifaka kuma-doorpost nakumalinteli kumele bayidle naleyo nyama yemvu kumele bayidle bemile. Yabona kukhulunywa into eziningi. Now notice verse 22. Losifundele verse 22. Nothatha isithungu sehisophi nisicwilise egazini elisemcengezini nibhece ikhothamo nezinsika zombili zomnyango ngegazi elisemcengezini. Akuyikuphuma umuntu eminyango waleyo indlu kuze kube sekuseni. Seyizolani bazalwane. uNkulunkulu lana uthi mase kugcotshwe igazi wonke umuntu akuleyo nje kumele abaphakathi gather everyone ngisho nezingane. Nkosi yami. Cela ukubuza kubazalwane belalele. Mawucabanga ingaba ukhona umzali ngalesi sikhathi sathi kwenzeka into kanje wayinengane eyivakashe mhlambe ivakashela usiyabonga le eGibhithe. Enenyiwe nyimenye ku-birthday party kana mhlambe ina-12 oh baba ngiyacela ngicela ku-birthday kasizwe. Athi baba hayibo uSizwe is an Egyptian kumele ube lana ukuza inhlupho emangalisayo. Akumele ingane ziqoqwe. Baba kodwa bengithembisa ukuthi ngizoba khona ngane yami yisikhathi esiphila kusona. Awukwazi ukuba lapha kumele ube lana. Sezona bazalwane. Now do you see 90 bengifuna ukuyenza ukuyibuza. Ngaba siyabona yini ukuthi bazalwane even though babeyihlabile imvu babengaphephanga uma ngaba bengaligcobanga igazi. Siyabona leyo nto? Yes. Uma ngaba bengaqoqelanga bangene phakathi bengaphephanga. Baningi abazali kule insuku futhi nabantu abakholwa emaKristu abathi hayi into nje yanele ukuthi uJesu ufile. Into ukuthi undle ihlathini. But when igazi lingagcotshwanga enhliziyweni yomuntu and igazi liyini? Impilo. Leviticus 17:11 for the life of flesh is in the blood. Igazi impilo. When umuntu yena engenayo impilo kaJesu, ngisho uJesu ukuthi wafa ebesiphambaneni but akasindanga ngoba akagcobanga. Baningi abazali bathi hayi uJesu uzifela izigane.
and then babe careless ekukhuliseni izingane. But la siyabona bazalwane even though imvu yayifile kamele izingane baziqokelele. Now kunendaba exoxwayo. Cela sidaliseni kahle ke le. Ngengane iyayigula. And le ngane njengoba igula engakwazi ukuyihambela. So ilokise embhedeni. And first born la ekhaya. So iyazi ukuthi lana ngashayeka yona. And ingane ibuza ubaba wayo ithi baba igazi ligcobile. Athi baba yebo seligcotshiwe igazi khululeka. Hayi sisondele isikhathi. So ukuthi ngilo sebulela idlule. Ithi baba igazi ligcotshiwe. Hayi igazi ligcotshiwe ngane yami. Khululeka nje igazi ligcotshiwe. Hayi sisondele isikhathi ngane yakhe phela imini first born la ekhaya futhi nginganqamuka. Iphinde ibuza ithi baba igazi ligcotshiwe. Ethi ngane yami igazi ligcotshiwe kodwa ngoba lokubuza uthi ngemnyango ngiyolibheka. Mayifika ubaba ebuka alikho igazi. Ubaba ebethume umgcini wengane ukuthi akagcobe igazi. Seyibona bazalwane? Now lesson lesiyifundayo bazalwane. Ukuthi lo msebenzi of gathering the children ingane ukuthi zibe nesimilo esifanele ukuthi zithole uphawu lwaNkulunkulu awukwazi ukushiyela umunye umuntu. Uthi hayi ngishiya nomuntu umsebenzi oqondane nabazali. Sezona bazalwane very very important asizweni lama quotation. Kakugcotshwa labazalwane. Imagine lezingane I think nami sibetha ngiyingane. Benge ngijabule ukuthi ubaba nje la athembele nje komunye umuntu for igazi la impilo yami is depending on this plan. Kanjalo bazalwane nomsebenzi we character building yokwakha isimilo sezingane. Uwona bazalwane ozodecide ukuthi ingane ngabe iyaphupha noma iyaphila. Awukwazi ukubeka umsebenzi osinda kangaka komunye umuntu. Ambona umunye ayigcoba bonke kubhizi. Do you know ukuthi ngibuza? Ngalesikhathi bazalwane omakhelwane babehlangana. Ngalesikhathi lesi kangakhulu indaba eziningi ukukhulunywe ngomhlambe ngesport ikhulunywe ngeANC ikhulunywe ngani bathi mawuhlangana nomuntu igazi solifakile igazi kubuzwa ngegazi athi mina aya ngilifaka ngokuthi mhlambe hayi bengike nayo ihisop ukufaka igazi nayi hisop shenzo phuthuma ufaka igazi kodwa babesazwa ukuthi once igazi langabikho kuyabhutshwa. Nathi kunjalo zabazalwane manje kulesikhathi 6 bazalwane 90 minutes has the blood been applied. Ngale sasikhathi kakubhubha the firstborn. Kulesikhathi kuzobhubha wonke umuntu. Noma ubani. Noma bani otholakala engenalo uphawu lukaNkulunkulu uyabhubha. Bazalwane nomsebenzi yasisho ukuthi awukwazi ukushiyela omunye umuntu asizweni bukani la. Ithi parents, this is Adventist Home page 187. Ithi parents, you carry responsibilities that no one can bear for you. Suppose that. Kuzabazali. Nina responsibility. Engeke nikwazi ukuthalisa abanye abantu ukuniphathela abanye abantu. Seyizona bazalwane. Asikwazi lama responsibility la. Seyibona leyo nto. Yokukhulisa izingane. Ithi parents who make the word of God their guide and who realize how much their children depend upon them for the characters they form will set an example that it will be safe for their children to follow. Umzali uyi-example. And you want to set an example, ingane zothi mayilandele ingalahleki. But manje wena umzali uthi hayi ngani nayi example oyithathe nango umambani noba uanti ubani. Seyibona leyo bazalwane. Uclear nje bazalwane uNkulunkulu ngempela. And ngiyayithanda lena. Ziba khona izimo la mhlawumbe umama ayikho into engayenza uphoqele ukuthi asebenze. But 90 show uNkulunkulu Adventist Home page 185 ithi parents should be much at home. Abazali kumele bachithe isikhathi esiningi ekhaya. Kunabazali abasebenzayo emsebenzini uhleli isikhathi sakhona. And then maseyibuya ekhaya uthanda ukuthi ukuzula. Uhamba lokho. Bazalwane ngisho noma ukuzula spiritual, ngikhuluma iqiniso.
Noma uzulu spiritual awukwazi lento iyingozi. You need to watch ingane very carefully. Noma uzulu spiritual if mhlambe ngiza kwicamp ethile yasenkonzweni for 1 week ezodinga ukuthi ngishiye ingane yami ngiyishiye kagogo ongamsaba uNkulunkulu. Nkosi yami. Ngoba ngihlukane necamp. Yes. Dinga bazali mafuna Adventist home ukuthi awukho umsebenzi obaleke njengalo. Such that bazalwane into engizoyisho uma ngaba sisemakhayeni la aba ikhaya ngempela liyakwazi ukuthi liphile. Even though kusebenza umzali oyedwa kungakuhle kube njalo if linezingane lekhaya. Kungakuhle kube njalo. Do you know manje akekho umsebenzi obaleke njengalo? It means even no president if umama ebengabizwa ukuthi ebe umongameli ngenxa ukuthi ba umongameli kubhizi bazalwane bengamela reject lo msebenzi womongameli. Ngoba kunento ayiphathisiwe la awukho umsebenzi ohlula abazalwane ukukhulisa izingane uzikhulisela uJesu. Senze leyo nto but inkinga yethu sidisiwe umhlaba. If you want to be a woman true womanhood ukuthi nawe kumele unyuke ulingane nobaba khona noma mhlawumbe ukhompyutha nawe umhlule futhi nje nawe ube konke nje lokho. Deception oyifaka uSathane kuqala ensimini yaseEden ethi uEve uyokhuphuka ephezulu. And namanje sagcwela kulo ezinhlizweni zethu. And umhlabe this is how bazalwane iziqhubeka nasebandleni yaNkulunkulu manje. Yasebenza even though uthola ngidinga ukusebenza kodwa ngibe nginezingane engizizibile. Sayabona leyo nto? And ngiphuma nasemsebenzini ngiye lapha. Every day of the week khona la ngiyakhona before ngihlangana nezingane ekhaya. Yini leyo? Parents should be much at home. Bazala bahlala ekhaya nezingane bazifundise. Ithi bazalwane by giving eziningi izinto lana. Ithi by giving their children love, sympathy and encouragement at home. Parents may provide for them a safe and welcome retreat from many of the world's temptations. Say the Lord, ezingane la emlazi zidlula ingane ezingane zidlala phandle. Do you know why? Ngoba it's either ekhaya akho bazali or abazali bakhona but they are too busy ngezinye izinto. Ingane ekwenza ukuza mayiza kumama iphethe imbali. Ithi mama ibuka ithi hayi ngiphazamisa ngisapheka akumele siyenze leyo nto. Ingane isikhathi and ningi bese esingazifundanga but nokunye izingane mase ifike ku age ethile from the age I think of 6 meli kwazi uqala isiza nomzali uyithela umshanelo emncane nje mawushanela uyinike nawe nje ushanele la sithanda ukwenza leyo nto izingane and izokhulunge lona ivila. Yeah. All right. Othi ngidlule le point ngepoint lokugcina abazalwane then siyavala. There's another application ekumele siyenze. Eish bazalwane okay. Ake sikhuleke then ngiqhubeke. Father, in the name of Jesus Christ. We are just asking Gakulu that you continue to teach us as we fund and goes about this very, very important work. We ask for your Holy Spirit to go please, Father, help us, Gakulu. Because of the teachings in Gosi, this is for many to speak clearly. Please, Heavenly Father, in the name of Jesus Christ. Amen. Father, let me show something very quickly. Matthew 18. Sibukile la okubaleka ukukhulisa izingane sezingane ngisho sibonile lo point. And sabuka futhi ukuthi bazalwane kubalekile kakhulukazi ngalesikhathi sethu. Why? Ngoba uNkulunkulu very soon kuneyinhlupho azozihlisa. And neyingane nazo kumele zilithole uphawu lukabani? LukaNkulunkulu. Angisho kunjalo? And then sabuka ukuthi bazalwane lo msebenzi wokuziphawula izingane ukuzisiza ukuthi zithole uphawu awukwazi ukushiyela omunye umuntu. Sabuka ukuthi kahle lo msebenzi i-character isimilo sengane. And you know kunephathi ngeqile esaka Matthew 18. Let's feel like Matthew 18 niye nje kunephathi ngeqile lana. Ithi bazalwane la Adventist homepage 185. It is Satan is marshalling his hosts. And are we individually prepared for the fearful conflict that is just before us? Say the Lord. Sunday law. Are we preparing our children for the great crisis
kuthi abazalwane njengoba sifunda njalo Sabbath in Sabbath out ngoMatthew 24 verse 7 ithi lapho bayonkhaphela season sayibona ithi banibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami that time is coming kuthiwa izingane ingaba siyazifundisa yini ngendlela yokuthi siyothi mase sifike leso simo ingane ithi ngcono ngemfele uJesu Dino izingane namhlanje ukuthi akufika ngisho ukufa nje kufike nje ukuhlala intshontshe ngisho umntshontshe lo ngane is not ready for the crisis Dino bazalwane uthi uJesu izingane zizojikela abazali uzothi wena uthi hayi angizusebenza ngenxa loluphawu ithi ingane mama ayikho lento yakho sekucabana nengane ingane kuzothi uyifundise kahle nibambisane nenze into eyodwa njengoNoah nezingane zakhe are children being prepared for the crisis kuthiwa izingane bazalwane are they forming characters and habits of decision kuthi ingane mayidecide ime kwinto ime bathuke nabantu ababo bathi le ngane yathi umuntu omdala ayinyaka zisikile ngane mase etsha ngokuthi hayi ekhaya kuthi singakwenzi ukuthi hayi ngane yami nguthisha hayi ubaba uthe ukuthi singakenzi hayi ngane yami angiyaxolisa thisha sizokushaya angazi uthisha mhlawumbe angenza ke mhlawumbe ngendlela abona ngayo kodwa ekhaya ubaba uthe ngingakokwenza lokhu akakufuni that child is getting ready for a crisis akume asikwazi ukukhuluma abazalwane ngokubuya kaJesu singakhulumi ngecrisis ngoba le crisis lena yiyona ezohandulela ukubuya kaJesu do you know thina into esiyenzayo manje sifana nabantu ngesikhathi sika Noah babe preparela i-rainbow angisho after uzamcolo kamba khona i-rain si preparela i-rainbow kodwa si prepare ukuthi sodlula kanjani kwi-flood before the rainbow manje udlule kule storm mina wakho umkhumbi si busy i-rainbow but no ark ingozi leyo bazalwana kakhulu i-disaster leyo all right now bengithe Matthew 18 angikhohlwa ngibazalwana sesifikile uthi uJesu kule verse ekodwa sinizothina abazalwane asike sizwe le ndaba asifundeni bazalwane uverse 6 afundele uverse 6 yethu kodwa ukubekisa abe mungu kulaba abancinyane abakhulwa yimi kungcono kuye ukuba itshe lokusina igaqwe entanyeni yakhe azikiswe ejuleni kolwandle sayizele bazalwane uJesu ukhuluma lana ngabantu abakhubekisa izingane ezincane uthi okhubekisa noyedwa ithi ingane seyimkhethile uJesu ikhubekise njengomzali yini ezingakhubekisa izingane ziningi bazalwane one of them sizile sifunda manje but no TV you know kwezinye indawo ngithi mangishare abazalwane ngokusaba uNkulunkulu ngokuzonda kubi ukuhlukana no TV nazo zonke lezi zinto ngithi if umzali onezingane and unenkani nothando osibayo no generations nako konke zonke lezi zinto and ufuna ukuzenza it's fine zenzele wena but if ngempela uthanda umphefumulo wakho musu ukuzenza khona izingane uthi uJesu umuntu okhubekisa izingane uthi kungcono kunokuthi kungcono ukuthi aboshwe ngetshe ngechain la elinelitshe elisindayo ajikijwe le emanzini can you imagine uJesu ekhuluma into enjalo uthi uyasizonda lesono esenza ukuthi nezinye izingane zone so ngibukisa izingane no TV uyangathi uzona la qamba manga kuyabulawana yini le yawona masenza leyo nto singathanda zaguga amadolo ngeke ubone umbuso ngeke ubone singacula kuze ngeke ubone umbuso akusho mina ukuthi uJesu uthi bekungcono umuntu onjalo angazalwa nokuzalwa mayingane azothi mayiphile enzo leyo nto sayibona bazalwane and uJesu the reason why ukhuluma ngelanguage strong kanje uyazi ukuthi akhona amandla egazini okusiza siyeke lezi zinto kodwa nxa kuyithina asifuna ukumlalela siyawanqaba nalowo manje segazini nambazalana nayo yokugcina into engifuna ukuyithinta then siyabhala iyo le meeting ngizoyithinta ngesikhathi mawucabanga
mawucabanga ngesikhathi amaSirayeli elungiselela ukudlula kwengilosi ezobhubhisa konke. Mawucabanga ukuthi zikhona abazalwane ezingane zamaSirayeli ezazise zazivakashela ama-Egyptians masicabanga nje. Zikhona? Masicabanga abazalwane zikhona izingane zamaSirayeli ezazisezikolweni ema-boarding school mhlambe ezama-Egyptians. Zikhona masicabanga? Wonke umuntu was gathered. Siyabona nini bazalwane? Now indaba engifuna ukukhuluma i-serious kakhulu indaba ye-education. Yabona bazalwane, i-education la emhlabeni sisazoyifunde more and more and more. Iyazilungiselela izingane ukuthola uphawu lwesizwe. Yes. Asike sizwe lento lesiyifundayo manje. Asike sizwe ukuthi uthini Ellen White ngayo. Ngizodlula nje la bazalwane. Ellen White ukhuluma manje ngalento esiyifundile. Uthi lana ngifunda ku Testimonies to the Church volume 6 page 195. Uthi this experience of the Israelites was written for the instruction of those who should live in the last days. So let it balelo thina ngisho. And then it before the overwhelming flood. It before the overflowing scourge shall come upon the dwellers of the earth. The Lord calls upon all who are Israelites indeed to prepare for that event. Sebona kuthi phambi ukuthi bazana isiphepho size ngokuphelele kuthi uNkulunkulu ubiza bonke abangamaSirayeli wangempela ukuthi balungiselele le event ezayo. Silungiselela kanjani iyaqhubeka? Ithi to parents he sends the warning cry. This is a warning cry. Isixwayiso. Ithi gather your children into your own houses. Ithi gather them away from those who are disregarding the commandments of God. Seza leyo nto ithi izingane zenu ziqoqele endleleni. Zisuseni phambi kwabantu abangamsaba uNkulunkulu, abangayigcina imiyalo yakhe. Ziyaqhubeka. Ithi futhi also gather them away from those who are teaching and practicing evil. Number 1 is Samaria land. It get out of the large cities as fast as possible. This is gathering the children, by the way. Number 1. Number 2, would establish church schools. It give your children the word of God as the foundation of all their education. I think he lana kuthi abazalwane lento yenziwa amaSirayeli. uNkulunkulu uyibhalile nje kuncwadi kaExodus wayengakhetha ungayibhali even though yenzekile. Kodwa ukuthi ibhalile thina. And kuthi nathi phambi kokuthi isiphepho sishaye before persecution iqale kumele nathi siprepare. Siprepare kanjani? Number 1, asiphume emadolobheni ngokusheshsha okumangalisayo. And eat as fast as you can. Angisho kanjani? And then number 2, singaphumi nje emadolobheni ukuthi izingane siziphindisele emadolobheni. Kuthi let us start church schools la sobe sikhona. Senzela nkazalwane. Where the foundation education yakhona yizwi likaNkulunkulu. Now ngiyazi abantu abaningi nabaye mhlawumbe balalele bazothi ngeke. That's the problem right there. Ulo ayingeke. Siyavilapha. Singaqala kanjani education system entsha? But asuqala lento entsha bazalwane baningi abantu abayenzayo already lento. So even if bese soqala phansi uNkulunkulu mayikhulumile is because uzosipha amandla. Sayibona lento bazalwane. Now I don't know angazi ukuthi wonke umuntu uyenza kanjani lento. But into engisho ukuthi wonke umuntu kumele ayenze lento. Yeah. Now into ebalekile ukuthi sikhuleke sibuze inkosi siyenze kanjani lento. But bazalwane these schools ziyingozi ngendlela eziningi engengene kuzona but this is dangerous. Asizweni la. Bana mazithi ubando mhlawumbe ubona igama. Abantu abafundisa history bazomazi. Lona nguDavid Hume. Siyamazi David Hume siyesizwe ngaye. Bazalwane yabona nje ukuthi manje khona abantu ekuthiwa ama-atheist abantu abangakholwa uNkulunkulu. Yes. La umzali wabo. David Hume no Voltaire sizofunda ngizobonisa. Ngifisa sibone ukuthi uDavid Hume kwenzeka kanjani ukuthi abe yilento ayiyona. Oweyiyona. Ithi
It is said that Hume, the skeptic, was in early life a conscientious believer in the word of God. Kuthiwa uDavid Hume wayekade likholwa izwi leNkulunkulu. Kwenzekani pho? Kuthiwa agcine nje kunemibhalo eminingi bazalwana ama-atheists amaningi ama-ideas asuka la. Wayephila this uDavid Hume waseScotland wayephila ngesikhathi ekuthiwa the age of enlightenment ngama-1700s. And do you know the age of enlightenment? Yila kwangena abazalwane izimfundiso ezigcwele manje ezikolweni. Izimfundiso eziningi ezigcwele esikolweni noma mhlambe even if not the actual teaching but ama principles wayo asuke kulesikhathi. But the enlightenment, but this was the age of darkness ngempela. Yila uSathane wayithulula ubumnyama bakhe bonke. Kuthiwa kwenzekani ke? Ithi uDavid Hume was connected with a debating society. Okay? Kuthiwa he was appointed to present the arguments in favor of infidelity. Kuthiwa njengoba wayekwisociety edebatayo ngiyacabanga mhlambe esikolweni. Kathiwa ngelinye ilanga ukuthi hayi David Hume siyakwazi hayi uyakholwa. Asisho ukuthi lento okumele uyenze into ekholwayo. But uyayenza nje ngenxa yokuthi uphatha le society edebatayo. Sikunika i-topic ekhuluma evezayo ukuthi uNkulunkulu akaphila ka-exist. Wena mele uarguishe against amaKristu. Sizoya kuyo debate. Kuthiwa uDavid Hume bazalwane nayo into ayenza. Ithi he studied with earnestness and perseverance, and his keen and active mind became imbued with the sophistry of skepticism. Very soon he came to believe its delusive teachings, and his whole afterlife bore the dark impress of infidelity. Do you know again what it I got debate. I see you do call a land of Hume, yes, and the debate and then you again. While preparing for a debate, yangena into. Kutokusukela lapho zangaphinda kholwe. And not only ukuthi zangakholwe, he became one of the greatest agents of Satan. Education. Ithi lana kuze kwenzeke lento kuthi wenzani? He studied. Studying seyishintsha ingqondo. How was his mind changed? He studied. Into wrong. Wafunda into wrong. Asizina ngoVoltaire. Sokhuluma ngoVoltaire manje. Bazalwane, ifast bazalwane beyani research ngabo. Abantu abaningi, in fact, Ellen White ubhala ukuthi thousands upon thousands yabantu bazovuka in the second resurrection. Oh, yes. Kusho ukubhubha kwabo bazokhomba kule ndoda. Even if awumazi, kodwa ngenza ukuthi abantu abakufundisile, abantu abaku-influencile ba-influence uyena. Kuthiwa enlightenment ithi ukuhlakanipha lokhu iphilosopher le. Kuthiwa when Voltaire was 5 years old, cabanga ishintsho lenzeka leni. Kuthiwa when Voltaire was 5 years old, he committed to memory an infidel poem, and the pernicious influence was never effaced from his mind. Says the Lord. Kuthiwa ena 5 nje kuphela wamemorize i-poem. Ekhuluma ukuthi uNkulunkulu exist, nebekhuluma ukuthi epromote ngamsaka uNkulunkulu. Kuthiwa I-memorize ena 5 yabe yahlala, and then you have Voltaire, the skeptic. So, do you see bazalwane? I'm sure bazali bakhe, because ngalezi khathi abantu abaningi babekholwa uVoltaire waseFrance, babekholwa abantu baseFrance. So kakhona I'm sure nabazali bakhe mhlambe bekholwa. Esamemorize le poem mhlambe zange babone lutho wrong, but hayi into akumele ayenze for isikole angisho. Esesikoleni angisho izingane zinikeza ama-poem. Zinikeza ukuthini, zinikeza evolution zonke lezo zinto. Wena ungumzali urelate nje hayi siyayisabatheni nengane ayikholwa lento. Nabazali baVoltaire babesho kanjalo. And very much seseyingane angeke uzubone lutho whether yayikholwa noma ayikholwa. Into yazi ukuthi iku-memory lodge it's fine. UVoltaire ekhula imfundiso zale poem zihamba naye. And kuthi ngenxa yalokho bazalwane, children need to be gathered away from the schools of Egypt. This is part bazalwane yokwakha umkhumbi. Yazi akolula. Arakhona amandla kasi. Amen. Umkhumbi kaNoah. Siyazi omngakanani? Monsabanga ukuthi wawulula.
but uNkulunkulu wampa amandla yebo wampa nokuhlakanipha yebo and bazalwane abanye abantu manibatshela lokho imanenza lokhu lento esitshela uNkulunkulu emile siyenze bazothi nilahlekile but nizobe ningabona okokuqala ngisho kuthiwa ngonoko kuthiwa Noah and Noah was regarded as a what? Fenesi. So uNoah uhlanya. No uhlanya. Sayibona bazalwane uma ngaba siyamthanda uJesu, I will really be honest. We will take seriously indaba yezingane. We will take so seriously indaba ye-education. Hayi esesikoleni kuphela nesekhaya. Hayi esekhaya kuphela nesesikolweni. Senze imizamo. There are so many things you can do bazalwane ngokusiza uNkulunkulu. There is also homeschooling. But mhlawumbe not everyone is able to do homeschooling. At uNkulunkulu we can even do church schools. Where the foundation education yonke yizwi likaNkulunkulu. Do you know what the problem is, Tina? I will tell you the truth. Inkinga yethu sifana nabantu bephila isikhathi kaNoah besazi ukuthi once ungene ekwakheni umkhumbi, everything you have you invest ekwakheni umkhumbi. Amanye amazi ngenzeka ukuthi angishona isicimbi. Inkinga yethu sifuna ukuceba komhlaba, and uthi umhlaba mafuna umcebo bethu yose esikoleni zethu. Izikolo zethu ziyafundisa ngoSathane. Izikolo zethu zifundisa ifaka imfundo kaSathane. Ngoba kwizikolo zethu manje njengikhuluma kukhona comprehensive sexual education. La manje izingane can you imagine ingane iya kanjani nje lapho? La uyazi ukuthi uyotshena ukuthi whether uyistabana noma uyini ku right. Into kanjani leyo? And sithi bazalwane izingane sizilungisela uphawu kaNkulunkulu. Do you know bazalwane ukuthi abantu izingane bathemba kakhulu otishana? Sonke sekwazi lokho. Kuyafika ukhulume la ukuthi athi we ma'am kunomnye baba nje shumayela lapha enkonzweni akwabusami hayi ngeke engathi deceived ma'am ngoba akakhulumi lento eyikhulumayo. Seyibona leyo nto ingane zithemba othishana. Ngoba kuyeni kwingane encane ngisho nami ngiyise ingane encane emqondo nami uthisha la yena umuntu ohlakaniphile. Uma mangitshela into ngithi uthisha wamwathi. Do you see that? So bazalwane ke ngiyacela sithandazeleni lento. Singayizibi lento siphume. Sizibile. This is so important. uNkulunkulu asize bazalwane. Motivation always. This man. Lezingane zonke zithenge ngaleli gasa lendoda. Ungavuma ukuthi zilahleke izingane just because ubufuna nje indlela elula ukwenza izinto. Ufuna nje indlela uzama ukuavoid mhlawumbe uqala into enhle ongayijwayelanga. Can you imagine lento kumele uyenze compared to uJesu eshiZulu? Ukhuluma iqiniso lento kumele siyenze bazana ayikho into encane compared to sacrifice yenze ile ndoda. Compared to sacrifice kaJesu into encane kakhulu. Into encane bazalwane. So asizweni uNkulunkulu asize senze. Abantu beke naphili. Balena amehlo bazalwane. Sithobise namakhanda. Bazalwane. Sifuna into ezijulile ezidinga ukuthi umuntu ahambe ekhaya uzicabanga. But i-appeal yami is this bazalwane. Sibonile ukubaluleka emehlweni kaNkulunkulu kokukhulisa kwezingane. And if ukhona whether unengane noma awunayo ukuthi une-influence izingane ezithile and uyafisa ukufaka amandla nokuzimisela ekuthini izingane uzikhulisela uNkulunkulu uzifundise imfundo kaNkulunkulu. If uyafuna ukwenza lokho and uzimisele ngempela ukuqala uyeke ukuzula uyeke uhlukane nezinto ezinhle isikhathi sakho so that ungabi naso isikhathi sezingane and you really want to do that. Ngizocela uphakamisa isandla. If bazalwane ayekho bona omunye ngifuna nje umuntu oserious inkosi ukusukela namhlanje uveze into bengayicabanganga and ngiyalidinga usiza ukuthi ngiyalidinga. Nezingane zikhona ngale ngasemuva ezinye emaphasejini ezizwayo esezikhulile. If ngiyingane ngiyayibona into efundiswayo and ngicela uNkulunkulu athambise inhliziyo yami ngiyingane ukwenza lento efuna uNkulunkulu so that ngingamsokolisi umzali. Ngiyocela ukuthi lo ngane phambi sesandla if there is a child othi ngifuna ukwenza lento ekhulunywa uNkulunkulu nami esifunda. If there is ingane nje manje singiyafisa ngempela ukudela izinto zomhlaba yenze lezi ezifuna uNkulunkulu. Sesikhuleka
Father, in the name of Jesus Christ, siyakubulela kakhulu Nkosi ngosifundisa. And Nkosi siyakubulela. We thank you, Lord. Sesifundile Nkosi. Kodwa Nkosi sibona nje uba asinawo amandla. Asinawo kakhulu Nkosi amandla, afuneka amandla kodwa asinawo. Please, Heavenly Father, cela usincede zonke izandla eziphakeme uyazibona. Ndiyakucela Tata unothando kakhulu wenze Nkosi abantwana bakho babe namandla okwenza Nkosi lento efunwa nguwe. Nkosi kuclear and ndiyathemba Nkosi uzosibonisa nange-afternoon bayixesha Nkosi liphelile nyani. But even if bethu aliphelanga Nkosi, ayikho into emnandi njengokwenza intando yakho. Ndiyakucela Tata unothando kakhulu, cela usincede Nkosi. Cela usincede somandla sikuthembe, please Father. Ndiyakucela Nkosi ukwehla igazi linamandla. Nkosi ilizwi lakho litshilo. Usithembisile Nkosi ukuthi even if uSathane seyibebile abantwana sebantontile abantwana Nkosi, but lithembisile Nkosi ilizwi lakho Nkosi incwadi kaIsaiah that Nkosi yakwazi ukubabuyisa. Senzile Nkosi amaphutha ama-mistakes amahabi, but Nkosi siyasibamba isithembiso sakho ukuthi Nkosi you are able to save Nkosi abantwana bethu. Please Heavenly Father, ndiyakucela kakhulu, cela usixolele Nkosi ezinye izinto sizenze singazi. Sithembile Nkosi isithembiso esimangalisa kangaka. And siyazi Nkosi wena as sifunda you're not condemning anyone, not yasifundisa, ngoba usithanda ngendlela emangalisayo. Nkosi ndiyacela ulwe nesitha esilwa nathi. Please Father, ndiyacela kakhulu Nkosi. Siyacela nje Nkosi amandla. Engathi Nkosi isifundo singangapheleli nje apha endlini, but Nkosi siqale into ezinhlizweni zethu, iproject entsha Nkosi yokubheka uba how we can get more time, uba singenza kanjani uba sifumane ixesha nabantwana. Izinto ezi-unnecessary sizisuse. Nezinye Nkosi ezi-necessary, if Nkosi sezingena kweli xesha Nkosi labantwana naso sizisuse. Sincede Nkosi kakhulu. Please Father. Nkosi uninzi kuyodinga umoya wakho ingcwele nesibindi. Ndiyacela Nkosi kakhulu. We love you Nkosi, ask only in the name of Jesus Christ. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be